Lo igama lakhe uSmall. Lo igama lakhe uBheki. USmall umfanyana nje ozibuyela emakhaya ozoqala impilo entsha evarsity. UBheki una-7 years esevarsity. This is the beginning of their journey as roommates. Wensizwa yakithi kwangathi wena lo engikulinde lapho. Ulinde ba ulinde ba wena. Angithi phela uyabona lapho kubhaleke ukuthi house call. Kusho ukuthi imina ngifaka abantu lapha endlini kodwa mina nawe angithi phela sivumelene ukuthi ngenxa Ubani ungobese? Hawu ngiqinele. Ungabisamemeza-ke manje sekufanele manje ngihambe ngiyokufaka-ke endlini yakho bese-ke uqedela lesa sambane sakho lesi esichinyana. Sihambe mfana kithi, sihambe. Ehhe. Mfana kithi, hayi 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 yini manje? Hayi lalela kufanele ngitatazela iseresi la. Sawubona. Hawu uNkulunkulu wami Jehova, sinyazi lwezulu ngiyalingwa ke futhi manje. Hayi mina olingwayo. Ninibekwa yini? Ufunani kulendlu unga-allocate-wanga yimina njengo-house call? Kahle wena. Mina lendlu ka 2005 ngihlala la. Namanje ngisahlala la. Angizukutshelwa uwe ukuthi Ubani wena? Ubani wena? Yabo uBiggie. Big phuma ubuze la, phuma babuze. Bonke. Hey, batsheleni mtsheleni ngoBiggie lo. Mtshela ukuthi uBiggie ubani. Lalela. House call. Umuntu ogqoke isikibha nje akahambe ngambatha noma isikanjani. Kwakhona kwamanje la wena. Yes. Ungalala le ko PSD. Siphathe kahle. Bengingaboni, bengingaboni, bengingaboni. Ubani wahamba naye? Usazohlawula-ke kodwa-ke kusafane ngiyo-check amabhuku lapha ngiconfirm indaba yakho. Kodwa-ke okwamanje lo urumza wakho omusha. URumza omusha sha. Mana-ke uma ukhuluma ngoRumza. Lalela, lalela. Angazi ngithi ngilibeka nawe uyalibeka, ngiyakhuluma nawe uyakhuluma mina. Ye wena man. Thevala la. Small. Babheki. Usmall-ke lo. Angithi uthi uthe wena ubig wena. Usmall-ke lo. Xhawulanani manje. Urumza wakho lo. Kodwa Small. kubo bonke abantu. Hey! Ngobese baba ngomqondo. Ehhe. Ehhe. Mina nawe lolu daba lwethu lika Drake ngicela ukuthi sibuye silixoxe. Kodwa kwamanje urumza wakho lo omusha sha. Hey! Ehhe. Zizo zakithi. Sobona ngiqinga. Kodwa nje lento Hey, hey, hey. Kanti ngithini kuwe? Ngiyahlukunyezwa, ngiyahlukunyezwa. Kanti ngithini kuwe? Ye wena. Ye wena. Ye wena. Selithule. Sengihambe wenzile. Hambe kahle. Ngisungithinta wena. Usenganyanya Jehova moya ingcwele. Kazi ngenziwani, ngenziwani. Yabona nje ongobese ukuthi ngempela abantu abangizokungithinta nawe man. Umuntu evele ebize ngobhiko. Uzokuhlala phansi uhlelelana uqeda sona isibonke esingekho. Yini inkinga yakho? Nazi iy'tulo zingaka zowu-two wonke. Angabe ngisahlala phansi ngiyabuya kumza ngiyabuya. Hamba, hamba, hamba. Yabona nje inkinga yodwa le ukuthi ngifonela uMzizi. UMzizi ngiyamazi uhleze namaqhinga. WeMzizi, uphi? Yeka lento yenzayo mani wosala. Gijima phuthuma Mzizi khona ibhare khona la endlini. Phuthuma, phuthuma, phuthuma Mzizi. Ngizozwakala mfana wami.